Ngicela ukubingelela enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga kubona bonke abantu abalandela uMC Polobas naba bathandi ke nje ke ka Siyaviva TV1 ngibingelelwa ke ishidi elimhlophe uMC Polobas ofuze fulela amashiya amahle ngathi azoshumayela kanti vela azoshumayela cha nganiza kwethu ngithi angishumayele ke isuka ngizokhuluma nganangu uMandela ngikhulume nganangu umgabe manje ke ngiqhubeke ngikhulume ngabo ngicela ukudlulisa lokhu okumqoka kuona wonke umuntu okhethe kahle wakhetha uSiyaviva TV1 usuku nosuku sifisa ukudlulisa ukubonga okukhulu for isupport yenu inkosi nibusise isho kuthiwa ngabe uyabuka kuphela ucomment lokho kusho likhulu kuthina isho kuthiwa ngabe uyakhomenta noma ulikeile usubscribeile lokho kusho likhulu kuthina inkosi izinibusise inibusise ngokuphinda phindiwe cela ungena ke odabeni oluphuthumayo nokuyilona ekufanele ngilixoxe nomuntu namhlanje nganiza kwethu uma uzobonga la kwa MC Polobas ubonga imisebenzi oyenzelwe insipho umgabe noMandela qinisekisa ukuthi ezintweni oziphathayo ungalingi uphatha imali kuphela isho ngadlula nje uthenge insipho yokuwasha isef noma uthenge i10 kg rice noma uthenga amafutha akube khona into ewukudla eyinala ewukusutha ozoyiphatha ngale kwalokho hlala nemali yakhe isho kuthiwa ngabe u10000 noma ubani bani mawungekukwazi ukuthi wena udlulise nento ephathekayo ezobonwa abaneni bomsebenzi ekungama river gods hleze esho kumapholo ukuthi wabanenhlanhla enkulu yokuhlangana no Mr Chronic Smith umlungu loyo nganiza kwethu wase England kanye nensizwa lapha eGhana uMr Gazenga bathi kuyena mfana kithi sizokwakhela into ezokwenza ukuthi ukwazi ukuphila isho sesingekho phansi kwamehlakho kodwa sizoqala ngokuqeqesha ezintweni ezithinta ushukela ukuthi wazi ukuthi ushukela ulashwa kanjani i-high blood pressure wazi ukuthi ilashwa kanjani ngithena ke kubona bonke abantu abayofika ngomhla ka30 nangomhla ka31 la abanoshukela nabane high blood pressure ngizoba lapha for free mahala ngiyadlula ke lapho ngesivinini ngoba inhloso yami enkulu ukuzonithulela nazi indaba ezimnandi kunanoma ngawo umuphi umuntu ongakazwa usebenzisa umgabe noMandela ekuyilensipho engikhuluma ngayo osukwini lanamhlanje le kufuna nibuke kahle nanga umgabe noMandela ngizokunxusa ukuthi uthole phela umgabe noMandela and uthole kahle ukwispecial bayazi abantu ngokujwayelekile ukuthi umgabe noMandela iprice yawo it's 1000 rand uthole le combo yalezi insipho ezimbili kodwa this game sithi kuona wonke umuntu ozophuthuma kusukela manje nasi special esihlukile uma ufuna insipho umgabe noMandela no Vaseline on top go 3 uzokuthola ngo 500 rand kuphela kodwa mawufuna insipho kaMgabe noMandela kuphela uzokuthola ngo 300 rand memezela ke nabangakezwa ispecial sensipho egila izimanga eyenza umehluko ezimpilweni zabantu into yokuqala nemqoka abantu abamusukulala nezinto abangazazi abanye benu balahlekelwe imendo ngoba balalwa izilwane nganiza kwethu ngimile ekuthenini yebo zikhona ezinye indlela esikwazi ukukhuculula ngazo umzimba wakho sikulahlele leso silwane noma sikuthumele kubantu abalahla ngeendlela ezahlukene kodwa ngithi mina ukuthi uprove ukuthi wena unesilwane nento ekulalayo ekufanele igxosheke ungakayi kokhokho 7000 ekhishwa ngazo izilwane ekulahlwa ngazo izilwane ekuthwetshulwa ngazo izilwane qala nje la into enelula kakhulu 8000 rand kodwa kule game engithi uzoyithola ngo 300 rand kuphela hayi enyangeni hayi esangomeni hayi kumfundisi noma kumshumayeli kwi-leader I'm just a leader ozokulidela ekutheni niphila impilo ekhululekile ungalali nesilwane mhlawumbe unesichitho ekhaya kuhambi kahle khona isichitho elifakwe sona noma phakathi kwakho kwezothando nomuntu wakho kunesichitho esikhona lensipho kaMgabe noMandela iyakushanela lokho amashwa namabhadi akulandelayo enza ukuthi itoho noma umsebenzi ungawutholi umgabe noMandela lezi insipho yabona masikhuluma ngalezi insipho nganiza kwethu zizokusiza lezi insipho ukuthi leyo nto iphele neyakhe iCV abayibone bengayijikeli ku dustbin namhlanje ngikhuluma ngijulile thiwahlala phansi mfana ubatshene ngoba amandla esikuphe wona makhulu kakhulu azokhuluma nalo sewutholile umsebenzi kodwa njalo mase kufika ilanga lokuthi ahole akaholeleki udrive itekisi iowner yakho ithwele ibuye isebenzise nina ufezekisa izinto zayo
imoto imani igingqike nje, imoto imani iphenduke nje, imoto imani ife bese kuba khona ukulimala okwenzeka nasemzimbeni wakho. Awu understand ukuthi kudalwa yini. Zivikele njengamanje. Preventa lenkinga ingakaqali nganangu uMandela noMgabe. Insipho enamandla lengane zakwethu. You are a domestic worker. Izinto ezifana nefurniture ziyaphuma imihla namalanga. Ziyahamba iphiwa abanye abantu kodwa wena usebenza khona la endiyeni noma usebenza khona la kwaMlungu noma kubokwa lo muntu uanto osizayo la noma umalume wena ugundiceke uyacleana ucaretaker kodwa yonke ifurniture ekhishwayo kumane kuthiwa yiswe entandaneni yiswa kuphi nawe iswele uyidinga awunikezwa yona. Nanga uMgabe noMandela lesi siqaqa amafindo ipin code le ivula nanoma ngabe iziphi ikelemkhiye uvula kuvaliwe uchusha njengenaliti insipho kazwelonke insipho yezimanga uMgabe noMandela zitholele yakho ke insipho isho kwezothando kube mnandi ulandelwe izihlwele baby mama beze kuwe baby father beze kuwe iphathi mali yabona laba abaphethe isheleta beze kuwe isho kuthiwa ngabe wenza muphi umsebenzi qikelela ukuthi uyakuthola ukusizakala mhlambe wena unenkinga ukuthi idlozi wahamba wayelivuma walithwasela wenza yonke into bathi manje thola isigubhu awufahambisani nalezo zinto kodwa ufuna into ezokugeza ukuthi umuntu masefikile makunesidingo sokuthi athwase makunesidingo sokuthi alashwe wena makunesidingo sokuthi impilo yakhe ihambe kahle akube uwo ozokwazi ukumsiza kuleyo nto angathi umuntu mase kubonela uyinyanga ethi ayohlola impela kodwa yazi unesidina ngeke ngikwazi ukubhekana nomuntu onje for 3 weeks noma for 3 months noma for 6 months ngithwasa ngihleli lapha ayi ake uthandeke mawuphethe lensipho omama nobaba laba abadayisa lapha ematafuleni ingubo zokulala noma amafruit noma amaluze and so forth leza zinto enidayisayo zibalekile kubantu kodwa njalo bayadlula kuwena beke komunye umuntu ekhaya lakho udayisa ngevorsa amathambo usu udayisa ngama fried and so forth kuthengwa la eceleni awazi benza ngani bageza ngananga uMandela charisma uyithola uthandeke uhlele esihlalweni une position but uhlaliseke ngesinqe sodwa kunzima uyabona kunzima umphakathi uyakushunqela uyikhansela noma emsebenzini abasebenzi bafuna ukuketula bonke babona be deserve ukuhlala kusona maybe you are a principal lensipho izokwazi ukukuvikela thatha nali ihawu lakho lensipho ayibe umvikeli wakho lensipho yenza imanga empilweni yakho lensipho ayiguqulela isimo sokuphila lensipho ayikuphakamisa ayikudlondlobalisa lensipho ayichiliza amashwa namabhadi nezichitho isho kuthiwa ngabe lokhu uhlola kuloko ekuthiwa wena ugezanga unethunze limnyama kwakufiwe kini dingakala ukuthi uthole imali yembuzi uyogeza kuphi eqala la entweni echeap only 300 rand uthola uMgabe uthola uMandela noma ngo500 rand uthola uMgabe uthola uMandela uthole noVaseline njengamanje ngishayela ucingo 079 0453 446 079 0453 446 ubungcwele balengilo sephila kimi yesibani senkasimulo makuhambela umuzi ngomuzi kubahlebele ngoMgabe noMandela wena osuyibonile le video iba impempe ungabu nomona tshena nabanye betshena abanye ukuthi ikhona into ezokuhlangula kule nkinga ikhona into ezokuhlakulela kulezi ingxaki ikhona into ezokuphakamisa kulolu sizo kulona isho kuthiwa ngabe you an actor but uthola amaphathi angacaci kahle ake umtest ungithembe kube kanye ngithi kunanoma ngawumuphi umuntu one problem yongawuthola umsebenzi nongasebenzi nanoma ngawumuphi umuntu onenkinga yokuthi noma ebheja lento ishama hazard yabona iyagagaza ayihlali imali kuwena it's about time 079 04 53 446 079 04 53 446 ngishayela ucingo njengamanje uthi mapholoba ngicela insipho kaMgabe noMandela ngicela insipho kaMgabe noMandela udayisa online ngabe impahla ngabe izinto ezithile umasipala uyafika ngakini uzopha abantu imbewu wena uyashalazelwa you don't know ukuthi kudalwa yini it's about time sukuma uzame nangoMgabe noMandela nawe zakhe izinto ake icace nawe ake uthandeke ake ubadobo ofishi behamba le ake zenzeke nje izinto zakho ngendlela nawe ungayiqondi uphakame udlondlobale imali uyibone ihlale into yakhe ivuleke thatha uVaseline uthi nje wena wabona umlomo wami uyabona bese ukhuluma ukuphila kubantu abantu mawukhuluma bezwe
abantu mawukhuluma bethembe, abantu mawukhuluma besukumele phezulu, behlale kuyona into. Ziphuthiseleke ngenxa yokuthi wena ubona lo muntu oyimi bese umthatha kancane ukhohlwe yinto ehlele entendeni yesandla sakhe. Angithi nje lento nanoma ngawumuphi umuntu uyophumelela ngokwenza okuthile okubekwe uJehova kothile. Ngeke uphumelele ngoba kubekwe kuwena kuphela, kodwa kudingeka owesibili azokuhlakulisa ngoba makulele kunye akuvusani, kodwa makulele kubili kuyavusana. Kuyisikhathi ke lapho khona ngithi musa ukuthanda indlovu kodwa bheka intuthane ukuthi ngenzeka incane njalo uyingabazi njalo kodwa iphathiswe lukhulu ngoba njalo ebusika yona ayizingeli kodwa yenzani idla la ebibekelela khona yimike loyo. Ngithathe kancane mina kodwa imisebenzi yami ngicela uyibukele eduze bese uyisebenzisa. Bese sibonga kubona bonke abantu abalapha koMpumalanga, sibonga kubona bonke abantu abako Cape Town naseGoli. Ngiyabonga kakhulu insipho yami niyithenga ubuthaphuthaphu. Ngicela futhi mawukuthi wena ufisa ukuyithenga ibe ningi, ungifonele nje ukhulume kahle uthi ngizocela ne discount because ngifuna ukuthengela abantu abayisibale singaka. La ekhaya sikhululekile akukho esingakwenzi. Njengoba uyibona nje iyo yonke le ngani zakwethu. Iyo yonke le. Uyabona? Iyo yonke le. Iyo yonke njengoba uyibona nje. Iyo yonke le. Yonke le. Iyo yonke insipho yonke le. Umgabe uMandela. Umgabe uMandela. Insipho yonke njengoba uyibona nje. Uyayibona? Sona ke insipho ke elindele nina ukuthi nisukume ke kusakhanya nizoyitholela ke eyenu ke nani insipho kaMgabe nani noMandela. Uyitholele wakho uMgabe, uyitholele wakho uMandela, izinto zakho engaphinde ifane, impilo yakho ishelele, konke okufisayo kube yikho. Wazi ukuthi la uhamba khona nawe uyathandeka ngoba ugeza nganangu uMgabe, ugeza nganangu uMandela. Impilo yakho ingaphindi ifane. Uhlondlobale nje nawe njengabanye abantu, uyabona? Izinto zakho ihambe kahle, zibe zinhle, uhlonishwe la uhamba khona, yonke into yakho ibe impumelelo, uyabona? Abantu bekuthande, abantu bekuzwisise. Umculi ungahlambuka nje uhlambulula umzimba wakho ngalensipho, izinto zakho ihambe kahle zonke. Ungabi nankinga yokuthi wena ubone lensipho iphethwe uMapholoba. Hey sengizocebisa uMapholoba. Cha ngenza ukuthi angikuphiki lokho. Ayithi nini enondlinga nizamvele ngokuthenga lensipho. Kodwa iqiniso lithi engikuphathisiwa kufana nokwabanye. Ngizwileke lapha eJimmiston. Kuthiwa seniyazama ukuba nento ecishe ibe njena. Hlezi ngichaza le ngane zakwethu. Isho ngenza iphotocopy yalensipho noma nenzeni amandla kuyo aziwa yimi kuphela. Akekho wakwaba nenhlanhla efana nale ngaba nayo yokuthi umlungu akunika isecret, iganyeni ikunika isecret. Yimi ngedwa onensipho kaMgabe noMandela. Futhi uMgabe nalo uMandela izinsipho nje ngani zakwethu ekuyimi ngedwa enginazo and yimi ngedwa engazi ukuthi kungani kube uMgabe phinde kube uMandela. 079 0453 446. Shayela ucingo njengamanje sikhulume nawe, ngikunikeza uMgabe wakho, ngikunikeza uMandela wakho, impilo yakho iguquke, izinto ihambe kahle. Fana noma unengane ngani zakwethu ekuthiwa hayi akuhambi kahle nganeni Nkosi yami, akuhambi kahle. Thatha nanga uMgabe noMandela ngoba uzothola ukuthi idlala izilwane ingane. Phela abantu kunomama mncane labafuna ukungena kuleyo muzi. Kuze wena mfazi uxabane nendoda, ingane zakho fanele zibe amahlongandlebe. Yayizwa leyo nto? Ingane zakho fanele zibe yini amahlongandlebe. Indoda izidinwe ikubona ungakwazi ukufundisa kanti naye iyahluleka nje ukufundisa, uyabona? Okunye kufanele kuqashelwe abantu ukuthi akekho umuntu ofuna izingane zomunye umuntu uyiphumelele ezakhe zingaphumeleli. Tholele nanga uMgabe, uyitholele nanga uMandela, impilo yezingane zakho ishelele, ingami ndawonye, uphumelele ingane yakho idlondlobale okwalentaba iqonga njengoba uyibona nje ngaloMgabe nobani noMandela. 079 0453 446. Ngiyaphinda inamba 079 0453 446. Shayela ucingo ke njengamanje ku 079 0453 446. Uyitholele wakho nawe uMgabe noMandela. Ngithena kangididiyele kancane nje njengamanje siyaqhubeka siyasebenza la sipakishela abantu ngoba abantu baya order usuku nosuku futhi kuyintokozo. Siyayiposa ke insipho. Sithumela ngophepho, sithumele ke ngani zakwethu ifike kuwena ukwazi ukuyisebenzisa. Mina nawe sibonane kwi video elandelayo. Danke ngiyabonga.